Ngesandla enkulu eseza ngaphambili egameni lika Jesu Kristu waseNazareth enkulu bathandela izandla sidumisa uNkulunkulu ngendoda kaNkulunkulu. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Ashaya izandla bathandekayo sinikeza uNkulunkulu udumo. Siyabonga babongcwele ekseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sisekhona baba ebukhoneni bakho. We enjoy your presence. Sisho njengoDavide ukuthi siyakhetha ukuba sihlale eminyango wethempeli lakho kunokuba sihlale emagcekeni ezitha. Ngegama lika Jesu Kristu ekseni babongcwele lithi izwi lakho uyamnikeza oyethile amandla. Izikhwepho ngenamandla aqinisa izandla namadolo abuthakathaka ekseni. Revive and refresh us Lord. Sisondele etafuleni lakho siyayala umoya wokukhathala nokozela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi khuluma phakathi kwethu ekseni samukela the grace baba ongcwele oyidedelile kuba sikhonze ibandla namhlanje. Siyabonga ke Thixo thatha udumo lonke egameni lika Jesu. We give you all the glory, we give you all the honor. We connect to the power source uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithi amandla mawangaveli kithi mawavele kuwe ngegama lika Jesu. Sithulisa imimoya nemsindo namaphimbo wonke amemezayo nakho lodayo egameni lika Jesu ekseni siyawathulisa. Sithi moya ongcwele khulumela phezulu lizwakala iphimbo lakhe egameni lika Jesu. We thank you Lord, we give you glory and honor. Ke sishaya izandla bathandekayo sishayele uNkulunkulu wethu. Amen. Praise the Lord. Singahlala phansi egameni lika Jesu. Amen. Lesingaya ndawonye bathandekayo ezwini lenkosi. Sizofunda incwadi kaGenesis chapter 15. Mhlambe ke angifunde bazalwane ukuze kube lula. La kufundeka khona kanje isivumelwano sika Jehova noAbraham. Emva kwalokho kwafika izwi lika Jehova kuAbraham ngombono lithi, ungesabi Abraham, ngiyisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Kepha uAbraham wathi, Nkosi Jehova, uyakungiphani na? Ngihamba ngingenamntwana, indlalifa yendlu yami inguEliezeri waseDamaseko. Abraham wathi futhi, bheka awunginikanga inzalo, bheka inceku yendlu yami iyakuba indlalifa yami. Bheka izwi lika Jehova leza kuye lathi, lona akayokudla ifa lakho, kepha oyakuphuma ezibilini zakho uyakudla ifa lakho. Wamphumisela ngaphandle wathi, bheka ngasezulwini ubala izinkanyezi uma ungazibala. Wathi kuye, kuyakuba njalo inzalo yakho. Wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwaba ngukulunga. Verse number 8. Wathi kuye, ngithabathele isithokazi esineminyaka emithathu, nembuzi eyinsikazi eneminyaka emithathu, nenqama eneminyaka emithathu, nehobe nephuphu lejuba. Wamthathela zonke lezo wazinquma phakathi, wabeka kwaba yileyo naleyo ngxenye ukuba ibhekane nenye, kepha izinyoni akazinqumanga. Verse number 11. Amanqe ehlela phezu kwezidumbu uAbraham wawaxosha. Number 16. Kepha number 17. Kwathi ngokushona kwelanga kwaba mnyama, bheka nanto iziko elithunqayo nelangabi lomlilo ladabula phakathi kwalezo zingxenye. Ngalolo suku uJehova wasenza isivumelwano noAbraham, wathi, ngiyakukunika inzalo yakho lelizwe kusukela emfuleni waseGibhithe kuze kube semfuleni omkhulu, umfula iEfratha. Apostoli Masimola cela sikhulekele
egameni lika Jesu Kristu. Amen. Baba wethu namandla onke, nandi Nkosi izwi lakho ozolikhuluma ngayo Nkosi ngenceke yakho. Khuluma phezulu kokuphila kwethu, change and transform ukuphila kwethu Nkosi yethu ngawa amandla ezwi lakho, in Jesus mighty name. Amen. Ngafishane bathandekayo ekseni, ngicela ningivumele ngibe mfishane ekukhulumeni amavesi amaningi esengwafundile. Chapter 15 verse 1 wakhona the Message translation uthi, after all these things the word of God came to Abraham in a vision. Uma ngithandaza ngikhulekela ukuba ngizokhonza ibandla namhlanje, ngifike ku verse number 15 ku chapter 15 ngafunda lamazwi athi, after all these things the word of God came to Abraham in a vision. Uma ngiqeda ukuyifunda le chapter ngiphoqelekile ukuthi uma uNkulunkulu ethi after all these things, ukuthi ngibuyele emuva ngiyocheck ukuthi uNkulunkulu iziphi lezinto akhuluma ngazo, ngoba ayikwazi ichapter uqala kanje ukuthi iqale ngokuthi after all these things. Le verse isitshela ukuthi kukhona izinto ezenzekile ngaphambili. So ukuze ngikwazi ukuconnecta izinto ezenzekile nezenzakalayo, kubalekile ukuthi ngihlehle ngebuyele emuva. La uthola khona uAbraham noma uAbram ku chapter 12, uNkulunkulu uyamkhipha phakathi kwabantu bakubo, phakathi kwezihlobo zakhe, phakathi komuzi wakubo naphakathi kwezwe lakhe. Uthi uNkulunkulu makaphume phakathi kwabantu abajwayele, makaphume phakathi kwabantu akabaziyo, amakaye ezweni uNkulunkulu azomkhombisa kulona ukuba amenze izizwe noma isizwe esikhulu. That is chapter 12. And mawufunda uchapter 12 ngenkathi uNkulunkulu emkhipha uAbraham, umkhipha yena nonkosikazi wakhe uSarai, kodwa lithi iBhayibheli walandelwa umshana wakhe uLoti. Alibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ngenkathi bephuma befika kulelizwe abafika kulona, lithi iBhayibheli kwaba khona indlala. Ngaleso sikhathi sika Abraham kwaba khona indlala, and lithi iBhayibheli indlala eyaphoqa ukuthi uAbraham kufike la ethi khona Sarai, ngoba manje siphakathi kwabantu esingabazi. Laba bantu uma bengibona nginawe bazoba nomona. Alibonke igama lenkosi. Kungenzeka bangibulale mina wena usale, kungcono ngiyuhlukanise lo mshado wethu sobabili. Uma bekubuza abantu ukuthi ongubani, ubatshele ukuthi no, he is my brother. Nami mabengibuza ngizothi ungudade wethu. Alibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ke bavumelana ukuthi lona is my brother and is my sister. Khuluma abantu abashadile. Izinto ezenzakalayo before uchapter 15. Uyaphuma uAbraham phakathi kwabantu abakubo, phakathi kwabantu abathandayo, uyaphuma uyabashiya, and at the same time wenza na iflop phela le. Alibonke igama lenkosi ukuthi ngathi ushadile udeclare umshado wakho, udeclare divorce ukuthi awushadile, uhamba nodade wenu, uhamba nomfowenu. That was a flop. Alibonke igama lenkosi. Kodwa mawufika ku chapter 18 uyathola ukuthi uAbraham ufikwa isikhathi la ehlukana khona noLoti. Alibonke igama lenkosi. Ngoba uyabona uAbraham ukuthi no, umshana uyakhula nami ngiyakhula, akumele sicatshaniswe ukuthi siyakhula, kodwa ke kumele umshana aphuma bheke ngapha nami ngiphume ngibheke ngapha ukuze nivuke ngcono ngibheke ngakunina. Lithi iBhayibheli ku chapter 13 uAbraham uyahlukana kanye nomshana wakhe uLoti. Alibonke igama lenkosi. Kodwa mawufika ku chapter 14 uAbraham bathandekayo ulwa izimpi zikaLoti. Alibonke igama lenkosi. Umobilizer abantu ibutho lakho ukuthi no, umshana wami
ucaptureishiwe uthathiwe ngakho ke asambeni siyomkhulula lithi iBhayibheli ke ku chapter 14 uAbraham ulwa iziphi okungezona ezakhe kodwa izimpi zikamzalwane wakhe alibonke igama lenkosi lithi iBhayibheli emva kokuba uAbraham elwe lezo zimpi lithi iBhayibheli uhlangana nenkosi yaseSalema alibonke igama lika Jesu that is chapter 14 mawusiyophela uhlangana nenkosi yaseSalema ogama layo linguMelki Ezek alibonke igama lenkosi and mayihlangana naye kuba nazinto abas exchangeayo uAbraham ukhipha iminikelo ukhipha okweshumi kule nkosi yaseSalema eyayingena mama ingena baba ingazi ukuthi velaphi ngiyazi ke abapostoli bayayazi le ndaba kodwa ke bathandekayo mawufika ku chapter 15 lithi iBhayibheli emva kokuba uAbraham ephumile phakathi kwabantu alibonke igama lenkosi wenza iphutha lokuhlukana nonkosikazi wakhe waphinde futhi wahlukana nomshana wakhe uLoti lithi iBhayibheli waphinda futhi walwa izimpi ezingahlangene naye waba ne-encounter kanye nonkosi yaseSalema lithi iBhayibheli ke after all those things the word of the Lord came to him. Ngithanda ukuthi ngisho kancane ukuthi sikuNovember manje alibonke igama lenkosi njengoba sikuNovember ukusho ukuthi inyanga eka11 sisadelwa inyanga eyodwa ukuthi siuvale u2013 angazi ukuthi kuwena kwenzakaleni ngoJanuary angazi ukuthi kuwena kwenzakaleni ngoFebruary kodwa ngizomemezela ukuthi after all these things angazi mangaka ama-flop owenzile angazi mangaka ama-blunder owenzile angazi ubhekane nani empilweni yakho and you thought it's over uNkulunkulu asophinde akhulume nawe kodwa lithi iBhayibheli after those things sizothi namhlanje noma ngabe kwenzakaleni kulonyaka kodwa uNkulunkulu uzositshela ukuthi there is an after noma ngabe i-before lakho limi kanjani kodwa likhona i-after lakho tshela umakhelwane ukuthi likhona i-after nangemva kwalento nangemva kwamaphutha nangemva kwendlala nangemva kwezimpi engizilwile kulonyaka after all these things the word of the Lord came to Abraham ukhona bathandekayo umuntu I've been through a lot this year ngibhekane nezimpi kulonyaka ngihlejiwe kulonyaka ngidisappoint abantu kulonyaka kodwa noma kunjalo uNkulunkulu akakhohlwanga after Oshabadaya kunabantu abakugcine usenkingeni kade bazi ukuthi usuphumile enkingeni kalusumayela bazalwane kunabantu mpostoli abakugcine usemlilweni kade bazi ukuthi usukhishiwe emlilweni kunabantu abagcina usemphandwini weinkonyama kade bazi ukuthi usukhishiwe khona kunabantu abagcina usolwandle kade Ushabada Hosea Ushabada Hosea Ushabada Hosea Ushabada Hosea Jeluma Kelwane what I've been through a lot but I'm still here what is happening I'm still alive I'm still alive after all these things I'm still alive after all these things I'm still kusitawubanga nezimpi kodwa kubantu ababe nezimpi namhla Nkosi ngiyamangala ukuthi mangibheke
ngemuva ngifike kanjani la uma Nkosi kungenathi ngabulaka lesipha usigwinyile makasho njalo uIsrayeli ukuthi ugibe waphukile thina saphunyuka njalo makhelwane wathi ngisavayivile. Makhetha mesurvivor no aningizwa kahle tshela umakhetha ngiyasurvivor nje nakulokho engibhekene nakho ngizosurvivor ngoba sikhona la sengike ngadlula khona and lithi iBhayibheli masimula after mtshela umakhetha likhona iafter ngeke ufele kulento alibonga igama likaJesu uzophuma la ukhona manje there is my after angikwazi ukuba ne-before ingabi nali after no the devil is a liar uthe usathane ngekuphume la kodwa sizomemezela amazwi kaJobe ukuthi ngingenile kodwa ngizophuma ngingcono kunesimo engingene ngiyiso njalo mawathi ngizophuma. Ngihlale phansi bazana isithunywa sama ngiyasitezela manje mengenyawo after indaba kwi-after tshela uma kuthi indaba kwi-after mina ngiyamemezela namhlanje ukuthi uzophuma la ukhona bese ukuthi after that kaphinde ngaphila lithi iBhayibheli the word of the Lord came uAbraham angazi noma wayesalicabanga ukuthi uNkulunkulu sengakhuluma naye emva kwamablanda mangaka ayesebhekene nawo kodwa lithi iBhayibheli the word of the Lord came to him angazi ukuthi wayelindele yini kwesinye isikhathi ukulindela uNkulunkulu angafika khulume namhlanje ekuseni egameni likaJesu uNkulunkulu uthememezele ukuthi emva kwayo yonke lento yokuhletshwa nokuhlekwa yokushaywa nokubheka the word of the Lord came. Afikis winkinga umzalwane ongathandiswa ngoba yizo izokhipha kulento ku cela ukushumayela bazalwane uNkulunkulu akazange afike kodwa uNkulunkulu wafika ngesu into ezokhipha la ukhona is the word of God into kumele uyikhulume is the word of God uNkulunkulu akenzi lutho ngaphandle kwezwi lakhe you must get to use to hear from the Lord lithi iBhayibheli wafika ngezwi wakhuluma umtshela into ezu-3 wathi ungesabi isihlangu sakho ngingumvuzo wakho. Oh, can I preach this morning? Tshela umakhothi ungesabi kuyesabisa khona kodwa refuse to be fearful alibonga igama likaJesu ireport wayitholile idala uvalo kodwa ungesabi egameni likaJesu amazwi watholile ayesabisa wona kodwa wena ungesabi angazi noma bakho
bakhona yini abantu abathola into ezisabisayo kodwa namhlanje ekseni siyamemezela ukuthi fear not ungesabi noma uSathane ekusabisa kodwa ungesabi. Number 2 yazi ukuthi uJehova uyisihlangu sakho bonke abamelene nawe bazolo sabadaya alibonga igama likaJesu. Masimuni kuyazwakala tshela umakhelo ukuthi ukwesaba noma usuyitholile ireport ngawe kodwa ungesabi. Noma kuthiwa uyagula kodwa ungesabi. Noma kuthiwa umuzi uzodliwa kodwa ungesabi. Noma kuthiwa unekhensa kodwa ayibazalwana yithi namhlanje umuntu wakho yini kwenza ungesabi ukuthi uJehova phama ngayiphi direction uJehova uyisihlangu sethu. Ake umemezele ekseni uthi uJehova uyisihlangu sami. uJehova is my shield. Akadini ngokuba yishield uyiriwada uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Yonke into yenze kulonyaka uNkulunkulu uzokhokhela. Yonke umshikashiko kulonyaka uNkulunkulu uzokhokhela. Izinceku zikaNkulunkulu silindele reward. Silindele wehlele ngizwe ibandla lakho utheni inceke seduze kwakho othi reward yes kunezinto senzile abantu abangakuvuza ngaso ingoba uNkulunkulu uzokuvuza. Hayi no asizwe inceko uzothi mama ungesabi uNkulunkulu ngumvuzi waye yonke into yenze kulonyaka. Yes payday yakho alibonga igama likaJesu noma abantu bengakhokhelanga kodwa yes payday. Tshela umakhola nokuthi yes payday yami la uNkulunkulu azongikhokhela khona ngoba uNkulunkulu akawazi amandla omuntu. uNkulunkulu uyakhokhela i-order lakho osaphataya wesabi. uNkulunkulu esefikile ngezwi Abraham unesikhalo uthi sengizoze ngife ngingenayo indodana ngingenayo indlalifa. Oh, can I tell somebody ngeke ufu nje cala uprofeta namhlanje ngeke ufu khala ngeke ufu complain cala ushumayela bazalwane uthi uNkulunkulu ngeke ufe lezi zinto okhala ngazo singenzekanga. Tshela umakhelwane ngeke ngife ngishe ngeke ngife ngishe alibonga igama likaJesu. uNkulunkulu don't worry Abraham ngeke ufunje ngeke ufunge nandodana ngeke ufunge nandlalifa uba nokholwa uNkulunkulu for something. uthi uNkulunkulu ngeke ufe ungayitholanga leyo nto. ngicela umemezele ukuthi ngeke ufe ungayitholanga into oyikhalelayo. uthi uNkulunkulu son you are not going to die until I give you what you are looking for. No, andingizwa nje, andingizwa kahle.
ngithi mina ngeke ufe into esenhlizweni yakho uNkulunkulu engayenzanga. Simply uNkulunkulu wayetshela uAbraham ukuthi no ngeke ufe ungenayo indodana, futhi indodana ozoba nayo ngeke ibe yifake. Bayeke bagijima noIshmael, wena lindela uIsaac wakho, ngeke ufe ngefake, uzofa nonqo wakho. Can I preach bathandekayo? Ekusela ukuthi uNkulunkulu no ngeke ufe, khululeka uzophila, and mawusaphila ngizokunikeza into oyifunayo. Ngikhumbula amazwi kaDavid athi I shall not die but live and declare the works of the Lord. Bazalwane oshabatahaya